Okay, ngathi uqala kahle Ungaqala ku-3. lapha Ngalokho awuthathe manje izikhali zakho, umgodla wakho nomnsalo wakho uye endle, Mm, ungizingelele inyamazana, mm, ungilungisele isilovela mm. engisithandayo, usilethe kimi ukuba Ngenzela ngidle. ubest ngame amagama ngenzela Yes. ubest Mm. ngidle. Usilethe kimi ukuba ngidle, umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. Bafethu. Eish. Shuthi once wageja lana weJakobe ngaze ngafa sengihambe nesibusiso. Eish. Ngenzela isilovela. Mm. Futhi hayi nje uwenze nje wenzela nje because ibhadi lethu yina abazali bafe singabanaki senza nje senzela nje uthi ngenzele ngisithandayo Eish. ukuze umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. Ngakafi. Shuthi asikho isibusiso emathuneni. Yo. Asikho isibusiso umuntu wazowafa ecomplaina ngawe ekhala ngawe ungabazi ukuthi uyini. Sitholwa ngapha. So this is one of the very powerful scripture. Ngenzela ngidle. Ngingakafi. Ngingakafi uze be specific ethi ngingakafi. Yo, yeah, uze be specific singakafi. Yeah, ne? Yeah. Eish. No. There are so many scriptures. Nguye ngidedele nethuba lakho esithi. But there are so many scriptures. That's one of the scripture again. Ethi nginali ikhehle lingikhulisile. Sedlulile emhlabeni. Kodwa bekumele ngenze sure lingakadluli. Ngilenza likhuluma amazwi esibusiso. Lize lithi leli verse bafethu le chapter uJakob utshontshe isibusiso siyatshontshwa kumzali menzele zesho ephile wakhiphe lamazwi uthi hayi sengathi ngaba kuhle kuwe Eish. yo yazi noma lehla ibhokisi ukwazi nje ukuthi wehla nje wawakhuluma ungishiyile Eish. namazwi Eish madoda. esibusiso that is big Yeah. asikho emathuneni. Uma usuwenza lapha umshumeli 9 verse 10 uthe nabasana kwazi. So wenzela umphakathi bethi hayo bani uhlabile, hey bani unemali bafethu. Uthi mina ngifuna ukudla ngingakafi. Ngingeza ngidle ngingakafi ngibusise. So lokhu konke osokwenziwa usuwenje usuthi hayi awuzani izodla bafethu awuzani nanti idila awudlisi yena. Eish. Madoda. Yena uthi ngenzela ngiphila ngidle ngikubusisa Ngingakafi. ngingakafi.